Uyabona mawuzothembeka kwithonga lakho uthembeke kwisidalwa esikwembethe sihamba nawe. Uma uzothembeka kwi-higher power lokho kusho ukuthi uzodansela isiginci sakho uphile nangokweyimiso zakho. Uhambe ngendlela wena oyizwa i-correct for wena. Abantu ke abamthanda umuntu onjalo udansela isiginci sakhe. Bamthanda umuntu ongathi engahlala ebe umuntu ocelayo, ophila ngokucela noma ahlala ebe umuntu ocomplainayo ukuthi izinto zakhe ngathi ayihambi kahle bese beba abantu angathi bayamduduza. Yabona ngathi bam-encourage ukuthi izinto zizohlangana kodwa mase ihlangana futhi abakuthandi lokho. Abantu bakuthanda uma uxakile noma uswele noma ucela kubo. Abamthanda umuntu ophila ngokweyimiso zakhe udansela isiginci sakhe ngoba bam-understand. Yabona ngikutshele something. Muzo hlonipha ithonga lakho, uhloniphe i-higher power ehamba nawe. Iyokufihla nalapho khona abantu sebeyitshela ukuthi uzobadinga uvela ungabadingi. Iyokufihla ngoba kufuneka ikuyekelele ukuthi ufele phambi kwabo noma uhlupheke uxakekele phambi kwabo ngoba bazojabula ngoba wena ukwazile ukuthembeka kuyona. Kumele ikufihle ngaso sonke isikhathi lapho unyawo lakho khona lishelela. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli. Yabona bafowethu, mawuthembeke kwi-higher power, i-higher power abangani bami isebenza umsebenzi omkhulu kakhulu day and night. Mawuthembeke kwi-higher power uphila iqiniso lakho, ube authentic to yourself. Ungabi selfish, ungabi greedy, ungabi nenhliziyo embi umonazela abanye abantu. Stick to your own lane, udansele esakhe isiginci. Yabona lapho abantu abaningi bayosuka kuwena bayokuhlamuka. Uyayibona sengathi uthi usala wedwa. Uyibone sengathi usala wedwa uthi mawuthi uyabheka ubone ukuthi hayi ngathi ngingedwa ke la kodwa manje futhi ngibona sengathi uthi ayikho into wrong mina engiyenzile ngoba ngiphila mina elami iqiniso la. Lalela ngikutsheleke ayisoze yakulahle i-higher power. Mawuphila iqiniso lakho iyokufihla i-higher power ukuthi ungafeli lapha kwabo. Ukwazi asho njalo kwenye ingoma yakhe uKhuzana umfokampungu wasathi angifihle ngingafeli phambi kwalabantu lapha. Ngafeli kulaba ngoba laba bosizakala laba. Angifeli emazweni. Uyabona? So is the same message ke ngisho mina ukuthi ungalinge ubetray i-higher power, ungalinge usuke ezimisweni naseyinqumweni zakho ngoba uthi ufuna ukuzuza abantu ukuthi bame nawe. I-higher power iyoma nawe mawihlonipha. Nala ungaboni khona yazi ukuthi kuyimanje khona umuntu ongazi ukuthi konje mangifa kofika amakholwa noma kofika abantu abaspiritual noma kokwenzekalani ngoba nomndeni wami ngazi ukuthi ungibukisa kohlanya manje na uhambela le kude ngathi mina angisaphilile kahle sengiyinkomo edla yodwa nje. Lalela i-higher power ingaphezulu kakhulu. Ngaphezulu kakhulu. Yezwa. Nakho nje namanje uyaphila. Indlela iyazakha. Higher power mfethu ungayodoubt amandla ayo. Ungawangabazi, ungabi calculative. Wena phila iqiniso lakho na into engikutshela yona mina. Phila iqiniso lakho wena. Ungancethezi. Abantu bayamthanda umuntu ozolokho encetheza la. Abamthanda umuntu oconfident, owenza izinto ngeyakhe indlela, autonomous. Yabo. I-autonomy bafowethu ibulala i-dependence. Yes. Iyayibulala i-dependence and abantu abamfuni umuntu o-independent, oyimele. Bafuna umuntu olokho ecela, umuntu olokho ekhala. Beze bekusongele bethi kophela sofana beshe zonke izinto lezi abantu. Yabo. Akuhamba abantu ekungadingeki bebe khona, kusala abantu abagenuine kuwena. Ngiyangize ngisho ukuthi mina you better be alone ukunokuthi ube nabantu abaningi abakwenza ukuthi uzizwe alone. You better be alone.
respect the higher power. I-higher power isho ukuthi wena awuzokuba nama-hidden agendas nama-double standards. Yes. Wena uvumelane nezinto ngoba nakho zivuna wena noma wena ube ugombela kwesakhe. Yabo? Angithi mina ngiyaye ngikutshela ukuthi kunento ekuthiwa i-internal authority. Yes. I'm telling you kunento ekuthiwa i-internal authority ekutshelayo ukuthi mfethu lento i-wrong. Akekho umuntu ongenayo leyo nto. Wonke umuntu unayo i-authority engaphakathi kuyena. Hayi ingqondo. Ingqondo izokutshela ukuthi yenza this because if you don't do this people are going to think this and then you are going to lose this. Izohlezi iqhathanisa i-calculator. I-authority yakho kuwena. Based on your charts, your authority, you know your authority, your guts, your intuitions, your emotional authority. Be emotionally settled before you take a decision. All of those things, yabo. You know your authority if you know your chart. There's an inner voice that is speaking to you with what to do. Ngasiphi isikhathi. Bese kuba khona lokhu kwabantu ke. Manje ukona uphi kumele ukuthi ukulalele wena. Abantu mfethu bayokulahla noma kuthiwa wenzeni ubaplease kanganani bayokulahla abantu. Mina nginabantu abahlangane bahlukana nje. Ngoba uyabona abahlangene ngento ephilayo labantu. Labantu abahlangene ngento yokuphila lento ephilisa abantu nendawo abakuyona. Into enjalo ke bafana bakithi nihlukene phansi nihlangene phezulu. Phansi namahele. Kodwa nihlangene phezulu. Lonto umlilo wamaphepha isizobhidlika. Nihlangene ngani? And wena mawungafuni ukuhlangana nabantu ngento ezisangene ubona ukuthi zisange lento abahlangene ngazo. Wena uzoba ngazi ukuthi wena uzenza ngcono noma wena ube nyama nambana. Urespect i-higher power. Khona indaba nje ozwa ukuthi zilo vibe lezi ndaba zengidingi mina. Le ndawo ehanjwa ayingidingi mina. Le ndlela ehanjwa ayingidingi mina. Le ayingidingi le group. Yes. Ungancethezike. I-higher power iyohlezi izokusiza ukuncetheza ngoba uthi uncenga usizo gede indaba yalonto leyo. Gede nje. Wena ukuthi wena uzo abandona wena ucompromise ama standards akho nemorality yakho nama values akho ngoba uthi ufuna ukuwina abantu ngoba ungqona ukuba inkomo edla yodwa. Yazi ukuthi kuseshaya moya kanjani ngoba uinfluencer. Akuze umuntu authentic. Ngoba abantu kumele beboye beyibheke nento abayikhuluma nawe. Bakakhulumi noma yini nje nawe. Bakakhulumi nje noma yini. Kumele umuntu ayihlele kahle meza kwena. Yes. Ngoba uyakwazi ukuthi unhloboni yomuntu. Kumele ayihlele nje hayi ukuthi umuntu mezizwe peace okuhleba nje uyazi ukuthi ukhona wena. Umuntu mephisa ukukhuluma into esangene nje uyazi ukuthi ukhona wena. Njalo nje. Mephiswe ukudicilela amagama abantu phansi uyazi ukuthi ukhona wena. Hayibo. Hayibo. Respect the higher power. Higher power izokufihla. Ngaso sonke isikhathi izozenza indlela. Uzoyibona usizakala uzoyibona udlule nala kuvalwe khona amehlo kula kuthiwa soke sibone phela ngoba yena uphila lempilo ayiphilayo. I-higher power izoyenza indlela. Higher power inzima kakhulu baba. Iyazi ngisho abantu abakhulumayo emva kwakho. Yabo nje mas respect higher power kanje 360 degrees amehlo amabuke emuva buka phambili abuke emaceleni. Amamehlo ke mina. Abuke emuva abuka phambili abuke emaceleni. Uyezwa? Angidansela isiginqi somuntu. Dansela esami. Kenzeka abanye ke abantu uthola ukuthi bayetshela udansela esabo kanti uvumile ukuthi uzosidansela ngoba nakho ufuna nje for that particular period. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi ngaye ngasho ukuthi mina kumele ukuthi ubuye usiyeke isilimo ukuthi siwine khona kuzoba nepeace. Uyezwa? Ugarante ukuthi wena lento iproven ziumvundla zonqanda phambili. Yes. Kwesinye isikhathi uvela uthi ya uya right. Yabona masisho njalo uthi ya u right. Suke suqedile. Suke seyibona ukuthi uwinile wena. Kanti ayakhuleka. Uyazi wenzani wena. Save energy for necessary things.